Amagumbini amanomhlaba ngiyabingelela Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, Maputo, South Africa wonke. Ubiyela Umthandaze mina P30 Mpumalanga. Mbukelo khona ekhaya. Ufuna uvuka ekuseni, uvuka ebusuku. Lale late ntambama. Ngabe kubuza abantu ukuthi kahle kahle kwenzakalani noma ke uphubelele kanjani. Batshele ukuthi imfihlo yomuntu ayaziwa. La, noma thenga umuntu ibhathi imfihlo yomuntu ayaziwa. Noma bhala ekhanda lakho noma bhala esikipeni sakho ukuthi imfihlo yomuntu ayaziwa. Mbukelo khona ekhaya. Kumele ukuthi abantu bakazi uphumele kanjani. Bafune bangathole. Uvuka ekuseni ungasebenzi. Hlala ekhaya. Uvuka ekuseni ukhuleke. Uvuka uthandaze. Tababa lale late ukhuleke uthandaze. Usuku ngathela uzuku uthandaze. Bakose ubele uvuka futhi. Ugeze uphalase. Bese uyachela emzini wakho. Noma ku business lakho. Shisa okushisako kulungile. Sizathu yini? Imfihlo yomuntu ayaziwa. uNkulunkulu amakhosi kameni lika Jesu umongcwele emophila mdala leso zomhlaba iyakhulela Jehova Nkosi amakhosi uNkulunkulu ekuphila Nkosi amakhosi lezo zomhlaba siyakhulela ngelozi cela ukuphila Nkosi amakhosi uqaba ukuthi Nkosi amakhosi lezo zomhlaba bakube impumelo enhle babe kucabanga lokuhle futhi siyakhuleka Nkosi amakhosi bonke abantu abagulayo bafuna umsebenzi bafuna imali bafuna umendo bafuna izikhundla emsebenzini Nkosi amakhosi bafuna mhlawumbe inithunya zabo abadlo zabo business amathenda Nkosi amakhosi bavuse bakhaya ukhokho omkhulu lese bawalahla bawakhumbule emuva layo seke emhlabeni babuye basikhumbule nabe kukhona uhamba emhlabeni kumele ngisize akakhuphuke manje avuke lapha lele khona abiyela ke iphupha ngisize Nkosi amakhosi uNkulunkulu sezulwini iyakhuleka Jehova moyo ngcwele ngokuphilisa mona amandla maye wenhlanhla kulela lonke amathonga lasewangasekho emhlabeni ukhokho bomkhulu nje bakhanyisa impela nombala walele khona angabaflatheli futhi angabalahli ngithemba bakhona bayabona iphepela bakafi balele uNkulunkulu ukuphila ngiyethemba Nkosi amakhosi egameni kuze phakade amen uNkulunkulu khona ekhaya into yakho mayikhulele ithandazela izowezeka noma kanjani ngiyakuthembisa mina okukhuluma ukuthandaza mina umprofeti uDlamini P30 Mpumalanga ngithi kuwe Inkosi kubusise kukhanyise kuneza amandla uvuleke into zakho zikhanye zibe zinhle kakhulu imfihlo yomuntu ayaziwa imfihlo yomuntu ayaziwa kwangibuza into eyiningi kakhulu ukuthi ngihambe ngafika laphi ngihamba ngagcina lokho khona akuthola asiye lapha emantini empophomeni masabatshela abantu abaningi ukuthi ngafika eDlamini mina isikadiba loDlamini nje wangisiza kwase kuba right noma ngakubani isagoba esithile prophet othile wakusiza kanjani ithi hayibo imfihlo yomuntu ayaziwa Nkosi ubuse ngule ungahlali phansi ungalali imfihlo yomuntu